Okay, bafethu. Sengizomfonela-ke lo mkhulu mama. Ungifonelile emini ngangayibambi ifoni. Ufike wabhamba. Sesimfonele ngibona manje uyafona la shuthi use-right. Sesimfonele-ke simuze ukuthi uthini. Angefona. Hayi ngeke angibuzwa awuzwakali. Yebo. Anges? Bathi zo 15 Hayi ngeke kodwa ya ngiyakuzwa mana ngifuna ukubheka namanje pho ngizona kuza kanjani ngoba nawe wathi usemsindweni. Hayi wathi ungibhalelile lo mfana lo. Man, awunginakhuzela lapho manje ngizokhuluma kanjani ngoba phela wathi usemsindweni. Uzofona uma ufika endlini. Okay, sure. Lo muntu angathi akekho ngisho emotweni ngathi nje ngathi usebhakini ngemuva ushwa umoya. Hayi ukuthi usemotweni. Hayi, okay ngizomfonela kuma efika endlini uthe uzongifonela kulungile. So iqhubeza. Nazi inamba zakhe zimlindile. Bathi zo 14 kumele zibe u14 bathi zo 15. Okay, kanti zingaki lezi? 2 4 6 8 10 12 14 16. Okay. Ngizokhipha lezi eyisekugcineni. Okay, vala lapha wena. Yebo mkhulu. Yebo. Yebo, ngeke usasemsindweni namanje futhi. Oh. Ngimbizele endlini. Ngisendela-ke ifoni number yakhe-ke umama wakho-ke ngimbizele. Alright-ke, sure. Bafethu, lo ngathi nje uqamba amanga nje, lo ngathi nje usemsebenzini. Uyasebenza shuthi uyaphanda ngapha ngokuskema abantu. Nanguthi uzongisendela inamba kamuntu wakhe na ngimbizele inamba. So nalezi uzofika ebhange. Hayi. Ngathi ba-right-ke lapha. Bamba lapho-ke soyiqhubeza uma sengikile. Bafethu nangu useyisendile inamba kamama wakwakhe. Awuthi ngimfonele. Fikile basket. Yebo sekunjani? Ngiyaphela kuthiwa ngizokufonela nginikeze inamba. Yebo. Angezwa? Ukutshelele. Yebo. Uyangezwa yini? Ngithi kuthiwa ngibokufonela ngikubizele inamba zemali yase Shoprite. Yebo, besengiphelile. Alright, uyiphethe into yokubhala? Yebo. Ngisacela ungibhaleke la. Ngithi ziqala ngo-M ne? 240903. 240903. Yes. Bese zithi 240903. Yep. Sithi 994. Sorry? 994. 994. Besithi 094. 36. Ngithi besithi 094. 36. Ngisacela ngithe mina zithi 24
09 03 Yeah. 99 47 70. Yes, 47 99. Okay. U4 07 ababili bese ithi 0 ngithe bese ithi 0 angizwa ifike ithi 770 bese ithi 0 angizwa yes bese ithi 94 yebo ngicela ungibizela zona ke kungiqalele phansi uyibizi yebo 0903 mhm 994 mhm 77 014. angishonga mina ukuthi u01 It says 24 09 03 99 477 094. yebo yazi njalo iphini ithi 1557 No, 15. singaki Also 14. yafanele zibe u14 iphini ke ithi 1 bese kuba o5 ababili no7 ekugcineni 1 5 5 7. ya nginifakela u1.5 lapha Okay. okay ngisacela ungitshele ke kusasa ungifonele ungitshele uma usuyikhiphini mhlawumbe uzoyikhipha ngayikhathi zini All right. So for me, mhlawumbe ngayikhathi zini and that ngayikhathi zini mhlawumbe so keep access. hayi okay alright ke ngizozwa ngani ke okay ngiyabonga ke sesi oh mina ngikhuluma nobani ke oh okay alright ngiyabonga hayibo uzokhuluma naye lobo ukhuluma naye ngibe ngifaka u1 wewe ngabe kanye okay bafethu sacela niqhubeke futhi ningifollow nilike and share nihambe no subscribe nalapha ku YouTube channel wami ngizobuya no part 4 kusasa kuzobhampa umuntu wakhe ke this time ofike ebhampe naye fanele ngizame ukumfolela ekseni mina futhi ngiphinde ngimbuyisele khona ebhampe bafethu manini phela anizame phela ukuthi mhlambe mekukhona abasebenza eShoprite umuntu mhlawumbe uma ezofika ebhampa ngokukhipha inamba uma ephinde ebuya futhi kusuke kuyi scam leso ngiyabona